Ngiyathanda ukubingelela abalandeli beshana sichaza amaphupho amahle ngesibongo Mbothi. Namhlanje ngifisa ukuthi ngike ngichaze lapho thola ukuthi khona umuntu ushintsho lwesimo sempilo yakhe bayiphambanisa noma bamtshotshela i-destiny yakhe okwenza ukuthi izinto ay'fisayo empilweni yakhe zingenzeki. Okokuqala, uzosiphupha kukhona umuntu ogqoka iy'mpahla zakho noma umuntu ogqoke nje noma ngingabala ingubo yokusonta noma ngingabala izinto zokuswenka zakho. Uzobona futhi wena ube umuntu, okusho ukuthi lokho uma uthola ukuthi kunomuntu impela ogqoka noma otshontshile izimpahla zakho, kusho ukuthi ushintshelwe noma ukushintshanisa noma uthatha isithunzi sakho noma uthatha ubuwena benze kube obakhe. Kuphinde futhi kube yilapho uthola ukuthi khona uzoba umuntu othola ukuthi ulahlekelwa izinto ephusweni noma uzoba umuntu ophucwayo, kakhulukazi uthola ukuthi uyaphucwa izinto ey'ningi zakho, uyaphucwa ngabe uphucwa ifoni noma ngabe uphucwa ikhompyutha noma ngabe uphucwa izinto zasendlini noma ngabe uphucwa isikhwama, okusho ukuthi kuhlale kube khona ukuthi wena ucele uNkulunkulu nasedlozini ukuthi izinto zakho zihambe ngendlela osuke ufuna ngayo. Uthola ukuthi kunabantu noma kunomuntu oshintshanisa isimo sempilo yakho ukuthi sisebenzele yena, ukuthi konke wena okucelayo kungabi ngale ndlela osuke ukufuna wena, kodwa kwehlele kuyena kugcine kuphambana nawe wena ungakutholi. Uzombona-ke lapho uthola ukuthi usuphupha utshontshelwa izinto noma ngabe yini, kakhulukazi hlampe izinto osebenza ngazo kanje, noma ngabe ulahlekelwa imali noma ngabe umnika imali ephusheni noma ngabe uphuca imali ephusheni noma ingabe uyambona ekutshontshela, kusho ukuthi cha, wena umuntu ophambaniselwe izinto. Zonke izinto zakho azisebenzeli wena, zisebenzela leyo muntu loyo. Uzoba umuntu isikhathi esiningi othi mawulele uziphuphe ubone uphonseka emgodini, okusho ukuthini lokho? Okusho ukuthi kuhlala impela bahlale begcizelele noma behambe beyomboza noma begqibe izinsila zakho eziyizinto ezikwazi ukuthi bakhulume phezu kwazo, ukwazi ukuthola isithunzi nezinsila abazisebenzisayo, ukwazi ukuthola uqobo lwakho ukuze kube kanjani ingakusebenzeli isibusiso sakho, sisebenzele wena. Uma-ke uthola ukuthi uba umuntu ophonseka emgodini noma uba umuntu ohlale engathi uphonswa emgodini, okusho ukuthi ngaso sonke isikhathi bashonisa wena phansi ukuze kukhuphuke bona njalo ngaso sonke isikhathi. Abanye bayakwenza, abanye basebenzisa iy'nkaba, abanye basebenzisa izingubo zabantu abathize noma basebenzisa iy'nsila noma basebenzisa amanzi. Uthole ukuthi uhlala ayovuselela ukuthi wena ma ungasimami ungaphakami ube ngaphezu kwakhe, uzozibona uphakama uphonseka emgodini, okusho ukuthi lowo mgodi ophonseka kuwona kusuke kusetshenziswa-ke insila yakho ukuthi shona phansi ngaso sonke isikhathi. Uzoba umuntu oyibona njalo kancane kancane uyaginqika entabeni, okusho ukuthi uthi uma usukhuphuka uya phambili noma ungazama kangakanani bayaqhubeka futhi benze indlela ozodlula ngayo, okwenza ukuthini uma uyiphupha uginqike entabeni, okusho ukuthi leyo ndlela osuke usuyihambile noma leyo mzamo osuke uyizamile noma lezo zinkinga osuke usuzamile ukuthi wazehlula usubone ngathi sekuyophumelela, mase bekuhlehleliswa emuva bakudonse uhluleke, leyo nto kade uthi uyazama ukuthi uyenza igcine ingasenzekanga. Uzozibona futhi uhlulwa ukugibela isitebhisi noma ngabe isitebhisi siyakuwisa, okusho ukuthi impela basuke bekuhlehlelisa emuva nempilo ingakusebenzeli. Uzombona futhi uthole ukuthi umuntu sekubalulekile ukuthi uthole ukuthi ugqoka izimpahla zakho, okusho ukuthi uma egqoka iy'mpahla zakho okusho ukuthi uthatha ubuwena ngokwengilosi nangokomoya nangokwey'thongo ukuthi lisebenzele yena, isithunzi sakho sisebenzele yena, kahle kahle abo uwena kuyena ngokuthatha nokudonsa isibusiso engase sikusebenzele. Uzoba umuntu okwazi ukuzibuka kakhulu esibukweni ephusheni lakho, okwenza ukuthi lapho kusuke kushintshwa ukuthathwa isithunzi futhi nalokho ukuthi akufani, uthathe isithunzi esiyesakho sizosebenzela leyo muntu loyo osuke enza leyo yinto ngaleso sikhathi, uyabona? Abantu abaningi bayazenza-ke lezi zinto ngoba nakhu behlulwa izinto noma impilo yakhe umuntu ngendlela asuke ebuka ngayo, mase ebuka wena, mase eyabona ukuthi awu, nakhu nangumuntu engase ngikwazi ukuphambanisa noma ngithathe isiphiwo sakhe noma ngithathe izinto zakhe zikwazi ukusebenzela mina noma zikwazi ukusebenzela yena loyo muntu loyo, uyabona? Iningi lenu-ke bafowethu, abantu abaningi abangena kule mpilo, abantu othola ukuthi umuntu uhambile uyothwasa noma uhambile uyosiza ukugobela thizeni noma ngabe mhlawumbe kuthiwa umuntu oxoxa kakhulu nabangani, okwenza ukuthi labo bangani bakho mase beyakumonela bebone ukuthi cha, le nto le ifanele bona. Ngaleyo ndlela bakugadeni abantu abakenza kanjena noma zigadeni izinto enizikhulumayo. Ngabe umbona umuntu ugqoka ingubo yakhe esonto noma ngabe umbona ugqoka iy'mpahla zakho, okusho ukuthi lowo muntu usuke eshintsha isimo sesibusiso sakhe nesakho ukuze sakhe singasebenzeli wena noma size kuwena ngoba sibheda, kuthe sakho esihle sisebenzele yena. Ubone uthole ukuthi
izinto eziningi ziyaphumelela kuyena. Uthi uyabona izinto oy'xoxayo kodwa oy'xoxa naye kodwa zenzeka kuyena. Izinto omtshela zona zenzeka kuyena, azisenzeki kuwena. Uma kanjalo magadeni bafowethu, gadani ungahambi ukhuluma izinto ey'kanjalo. Abantu njengoba nicabanga, uyabona? Abantu njengoba nicabanga bafisa okuningi. Into ezokwenza-ke uma uthola ukuthi futhi umuntu ophanjaniseliwe, uzoba umuntu ohlezi ekhathele, uzoba umuntu ofanele ukuthi uzokhathala uvuke late, ungabi naso isikhathi ozaziyo ukuthi uvuka ngalesi sikhathi. Uzoba umuntu othi uma uhlela izinto ukuthi ufuna ukwenza into ugcine ungayenzanga. Uzoba umuntu wena ngaso sonke isikhathi uma uthi ukwenza into, noma ngabe ubona kangakanani ukuthi yinto ibizolunga noma ilungele wonke umuntu, uthole ukuthi wena ngeke ize ikulungele, izophambana kancane nje. Uthole ukuthi yonke into inzima, engathi yonke into uyibukela kude, engathi ayisoze yenzeka. Uma uzohlela ukuthi uzokwenza into, kube khona into ezokutshela ukuthi le nto izohluleka, le nto uzohluleka, le nto ngeke ize iphumelele. Ukushintshelwa ingilosi yesibusiso sakho ukuthi ingakusebenzeli, isebenzele omunye umuntu. Uzoba umuntu nje ohlezi engenayo indlela noma i-direction yokuthi kahle kahle ngesimo sempilo yakhe uyaphi. Kuningi okuyizinto ozozifeyila ongamele ngabe uyazifeyila uma ushintshelwe i-destiny yakho, kodwa uthole ukuthi ngiyibona zenzeka komunye umuntu othola ukuthi uxoxa naye, noma uthole ukuthi abantu abasezingeni lakho, noma abantu abalingana nawe, noma abantu othe uma ubabuka phambilini baba abantu engazuthi uyazibona wena ngokukhula kwakho nangokuhlela izinto zakho usakhula, uthi cha uyokwazi ukuphumela, noma uthi uma ubabheka ubone ukuthi cha laba yebo impela ngokomqondo angiphiki, kodwa uyabona ukuthi ungenza kangcono, kodwa uthole ukuthi awusakwenzi konke lokho, usuwenze okunye okuphambeneyo. Uyikhombe impilo yakho kwabanye abantu wena ingakusebenzeli, uze uzisho uthi le mpilo oyiphilayo akusiyona impilo ongabe uyayiphila. Basuke bekushintshele-ke ubuwena, bakutshontshela ingelosi yakho, bakuswapha i-destiny yakho, bayenza kwaba yiyabo yangakusebenzela wena. Uma unenkinga kanjalo wengane zakwethu, bovamise ukuthatha usawoti usebenzise, ufake ecathulweni. Okunye ngeke ngize ngikwazi ukusho lapha. Uma ufisa ukuthi le nto uyilungisa kanjani, wenza kanjani ukuthi ubuyise ingelosi yakho, singakhuluma eceleni, noma mhlawumbe khona amanye amavidiyo engizophinde ngiwenze ngingahlanganisanga nalawo, ngenzela ukuthi amavidiyo ethu angagcini seba made. Ngiyabonga.